ngabe ni example yokuthi lento ekuthiwa ukufasta ukholwe ukhulume noNkulunkulu ihamba kanjani kodwa manje niyabona ninjani nipakishile nengoma pakisha ungathi yini ungathi ngabadoda ninjalo nje ha yangisukela lento kodwa mina ufuna uqala ngayo ukhethelezi uyabhetha ukhethelezi nje uthatha labo bafana ungijwayeza kabi nabo so iyeke lento yakho ngoba indaba yalabo bafana mina yabona khethelezi ngizokubamba mfana wami ngizokubamba uyinyanga impela ngiyakuvuma mfana uyinkinga kodwa ngeke usibambe sose ngabe kulisa kwayo nawu utamatisi kanye nabo labo bafana hey ukuthi ungenzela utho mina yabo hey ungenzela utho mina angiyena usiplay queen mina angiyena magic oil wena uwe khethelezi ongijwayeza nabo bafana ujumbo nje ngiyiphatha indaba yakhe nalabo abanye abafana uNkulunkulu wami bakithi yabona yazi ukuthi ukhethelezi beningisazomncoma ukuthi wenza imanga ukuthi labo bafana abafakela iphalisha emizini yewise njengoba kade kuyi lockdown usebenza umkhulu umsebenzi lapha manje kwasho ukuthi manje ngithethe ukuthi ifanele ngincome wena ubathatha wazobafaka ekhanda kimi manje ke kufanele ngicaciseke manje ukuthi hayi ke ubani inkunzi kade ngashiwa bethi ngizodliwa izinkwenyama ngizodliwa izinkonyama ngoba nginkunzi endala impilo ngiyayazi uyabona isihlalo sika Sifiso Mncwane umculi wegospel oyisiqophamlando eNingizimu Afrika the first gospel artist owakwazi ukuthi abe awine isong of the year kuma Summer Awards kusi amasama hayi sekwilento eyisekuyiyona njengamanje ke nganza kwethu ngithi baquli begospel nabalandeli begospel bonke jikelele abazukulwane baka Abraham bangisukelele basukelela ungiswe umlando kamchulu intombi semdabela ngasamqomo kabe semtanda umfungo sethenda bangomlomo wathiya kubo wathi yasekhaya kunemodindiluzo ongabe yenkondlo akazuluye selesebekela utondo ngonyongisho utondo yokomboze untombi semshisi igoza ukwazi mabona kwashakoza ngithi mina ngiyakutshela nganza kwethu ngithi mina Ningizimu Afrika yonkana ngifuna nazo ukuthi ungizwe kasukela umuntu njengamanje emini iqophamlando soqala i4th Industrial Revolution iyazi kahle ukuthi ngasungula i-honorary station ingekho ntobo lendi online behambe bephaphathela amakhansela bephathela wonke umuntu beqhashazwa bethi bayavotelwa eke njengamanje ukuze bekwazi ukuthi befike esigabeni sokuthi baperforme bathola iphalish manje ngabafana bami ngiyantshela ke mina ke manje ke ngithi mina nganza kwethu njengamanje ngifuna ukuntshela ukuthi labo bafana bangisukelile uanda ntanzi ngisanda kuncoma ngisakuncoma nje phansi kwamatafula ngithi uzahle uzothona uma utsulinisa kanje utsulinisa engathi umfowabo kalokhu njana engathi umfowabo kaVusinova uzotshela mina ukuthi mina ngincule njekawe vele nginsizwa lo uyangibona njani uNkulunkulu wami lezi idudla zenkosi ngiqale ngawukhesana kodwa kodwa kanyako yabona amakhono esulukesi ngiyawabona ngithi mina idudla lezi ngiqale bhishi khona emnyama bhuqe uNkulunkulu wami yabona phela sikuyeke lokho nani ndabulekile mabhinga ngithi nani bantu begospel inkosi yinye kuyigospel isihlalo sayo ngitasukume njengamanje mabhinga bafowethu senza noma ngabe yini ukuhlonipha uSifiso Mncwane uSifiso Mncwane ubashayela abafana ephila wabashayela abafana noma selele phansi ngamza kwethu oda bathi silaba ngeke babuye njengoba ngikhuluma ogcina sonke ngigcinile uSifiso Mncwane ngihlala ngisho ukuthi inkunzi ekuyiyona ekhonya ngishingasekho manje ngithi nganza kwethu namanje isihlalo sakhe sobukhosi soba inkosi kwi-gospel music industry sishawa umoya akanantanga la kulo mculo wemakati kulo madoda umaskadi phela niyazi kulo mculo wegospel uSifiso Mncwane akanantanga emculweni wegospel njengamanje lalelado enganza kwethu ngithi mina namanje on the feather dust
akasukume njengamanje ayoshanela ashanela isihlalo sikaFesongwane athi usiklina nje asiphulule sibukwe yizwe ngoba uFesongwane wami entabeni yedwa nje namhlanje usamile. Therefore I mean to say he's a historical artist never seen. Angikhulumi indaba uDuma uMkhosikati ayikho into uDuma uMkhosikati ngayigcina ishada leyo nto nje ethiwa uDuma uMkhosikati ngayigcina ishada nje. Ungaduma ngokushada ubusuthi artist into yaziwa kangcono kuwe kwazi ukuthi uyashada. Duma uMkhosikati sokuma bhuti angeke uvimbe ungizwe ukuthi akhulume ngomlando we-industry ye-showbiz industry aphinde akhulume ngomlando we-gospel ngoba ngihlakaniphile futhi i-gospel ngiyayazi i-industry ngiyayazi and I have a right to talk about it. Kade ngakubona vele ukuthi usiphosa siphupho kwana nje uyacula nje kuphela kodwa okunye outside the doors inazo uyolunga kuze kube nini ngoba iphimbo likhona. Ngibonga uPastor Dube uNkulunkulu wami osaba imember of parliament la kwaZulu Natal okwazi ukutakula uyakhumbula useyiasha yini ethiwa yiasha bafana laba abaphathi imgomo emasontweni wawuyiasha wena ngakaze ngakuncoma sifike sonyusa ivolume esontweni kaDube. Kodwa namhlanje nje usubona ukuthi wena safanele uphawule ngongizwe hayibo yabona nje ngizokhuza ayikho into eyiningi ngokuthatha nje uforum uthi gibeze phaka omunye bese kujule stage emvelo kwakho usubona ukuthi wena ungakhuluma into oyithanda ngongizwe ukhetheleza ngaqedwe Khetheleza ngicela uyeke ukuthi ma uhulumeni nenkinga yecorona South Africa bese uzokhelisha laba bafana ngemoto ukubakhelisha nje kwakho emvelo kwalokho usubathatha ubakhonza ekhanda lami ngizokubamba ngoba uyangazi ungazi kahle khetheleza uyangazi kahle ukuthi mina ngiyonisa ngibhenya mina ungazi kahle uJumbo lelisaka lethiwa uJumbe ithutha lesi ngamaskandi lesi ithutha nje lo nithi siyabonga Jesu uJesu ukhona impela umzukulwane kaAbrahama noDavide kodwa iqiniso limile sekuthenini nina niyona lento nithi niyona aniyona nje qobo lento nithi niyona niseyizingane ningamashesha ngena ningama-asha emasontweni senibona nina manje senisezingeni lokuthi ningazokhuluma nani nikhuluma udoda nikhulumayo hayi bafana bami la yabona mfowethu Gezani bathe sebeqolisa bekhuluma nami sebeqolisa la ngibone khona ukuthi ayikho le ndaba labafana niyakhuluma emvelo kwalokho senizoyingcengele egcineni mina ayikho into engayikhuluma nami kumanje umuntu engimdabukela ugospel uyedwa owaqula ihit eyodwa uNkulunkulu omkhulu mfana uthi umele usimbokazi wakakhulu waqula ukuthi ke wathi ithina ngoma yakhe lena ithi njengoJobe wahlukumezeka njengoJobe oqala nje wena umele usimbokazi safanele ahambe ayocela i-challenge kusibali le eNewcastle ngoba ningontanga umele usimbokazi ufuna ukuyifanisa nathi isimo sakho siyabonakala nje nawe untanga yenu nangu ya akade isanda kwini isicoco eNewcastle lokuthiwa umzala lo mzala ke bhekana naye uhlukane nje nami uhlukane nendaba yokuthi ukhonto ongayicula ethiwa igospel ngithi ke mabhinqa laba bafana laba abazi lutho futhi okwesibili akekho umculi njengamanje kugospel esingambeka esihlalweni sikaFisongwane. Yingakho ngithi mina namhlanje ngizonitshela mabhinqa ukuthi ngiyacela niphume ngezinkalo zonke niyofuna umculi wegospel ozoba inkosi esombeka abe inkosi hayi lezi ishiphi lezi ecula njengamanje zishiphi lezi zinto anilutho bafana bamkhohlwane nisasula ukukadwa bese nizotshela ukuthi mina konke engayikhuluma ngami nisuka lo muntu wrong nje kakhulu wakhethelezi loyo ngithathe ekhanda anibeke kumina
uzongathi ngubani cha uthi na ubesa kahle uNkulunkulu ehamba nalesa dudle esinye ngoba yidudla gospel nilindanini nifasta nini nizidudla kangaka nje gospel nifasta nini awu kuda bakithi nifasta nini ngempela ngoba inini abantu ngabe ni example yokuthi lento ekuthiwa ufasta ukholwe ukhulume noNkulunkulu ihamba kanjani kodwa manje niyabona ninjani nipakishile noma pakisha wathi yini wathi ngabadoda ninjalo nje nini le nto le hayi kahle ngifana nami konke isona lesi hayi kusona lesi